naku ngapha kahle sesikhiphe sibomvu asifiyoza kangaka ke naphambili zamshiya kodwa yazi yavula buka la usukujanja mfethu awumele usehubhisheni ungikhumbuze ngihambe ngiyobona la mjidasi awugijima umzala phambili nawo kamasha gijima ekhasondeleni angeke sawathola konje esemshiye emuva nje ubona futhi abeyiyeke ekhaya manje into eyinkinga mayikhava ngeholobho siyambuka phela awusemuva phela ukunumber 4 siyakubuka ileyo nto bheda afanele uyikhavise ngeholobho awu khambe semuva ukhave ngeholobho phela nayinja naye plaza baba ugcwalisa uya kuye kodwa mina ngiphinde ngafike khoneni lapho nami ngifuna ukuyibona khona le yashi la ngibona khona awuyiboni ngone naye ngabe uqobo kodwa buka futhi seliyafuna ukugijima le yashi buka lento phambili number 2 number 2 ugcwalisa kakhulu manje isheli inqabile ukungena kuyo lento wajoke yashilo engiziphiya ngamunyisa wezoqalelwe lapha nje kodwa phakathi kwazo wamumelisa umntwana kaMawuza kuyokwenzeka impela ukuthi umntwana kakhompyutha lo phambili uwele uhubhisheni iyaphuthuma lento phansi kodwa hayi namanje banganosheli phambili hayi siphambili yani le agamete sephambili washalo sheli yena mfana usuke lapho wena hey ayodina lo mhlophe nangiyaphekeza ukugcwalisa ngeke sayifica ngela masha amabili aphambili noma kuthiwa idubula lokho kuhlule ngeke hayi ngeke noma kuthiwa idubuliso kamzo ngeke bayaboshwa laba nemqondo Diana sikhombe lezana Diana ya umntwana kakhompyutha ya kakhulu